Obabu Achigumede, Obabu Zazi, Jacob Zuma. Hey man, Jacob Zuma ngabala ngithini. Le ndawo enye indawo eyayingekho ngaphansi kwama-Bantu stan njalo njalo ila abantu abamnyama khona abaqala uku-own property yabo. Angisazi babebiza ngani ngomthetho eyayihlukile ngama-emazi nomasha abantu o-own u-4 room lo noma wawuqashile ekuqaleni kodwa eClermont ila kwakuthiwa mhlambe abantu ngathi abazemtiti ababe-owna umhlaba khona. So manje kufanele siyibheke leyo history siyibuza ukuthi kwaze kwenzeka ngaleso sikhathi kwakumnyama ngophela ngakhona kwenzeka kanjani, baphi labantu ababenomlando ukuze amagama abangafi ukuze igeneration ezayo bakwazi ukufunda ingane emnyama yazi ukuthi okay njengomuntu omnyama ngingayiqalela mina into noma kuthiwa belungu noma obani bayangicindezela kodwa lo mqondo enginawo angiwusebenzise ukuze ngikwazi ukuphumelela kuleyo challenge engibhekene nayo. Uma ubheka ubaba uSugar Ray Xulu la ngaphakathi labo bantu they had no names bese abancane but he used iskill sakhe waba negama okwazi ukuyiphilisa. Yilento ke siyishoke namanje ama-townships akuzona indawo zokulahla abantu kodwa indawo zokubuyisa ithemba ukuthi once had we owned lo mhlaba kanje asiwusebenzise ngendlela siwumultiply siwukhulise ukuze ingane zethu ingakofuna umsebenzi komhlangano bani ufune la ngaphakathi. Yini engazivima ukuthi bene hotel ama-B&Bs la there is nothing already Melekihle sithi thatha igama lami ke uMC Nkomose bathi undlandla uthole kanti igama le-TV sithe iMashelela TV. Nginobaba ke la nomdala bathi ingwevu esibuza kuyona indlela umhlahlandlela ubaba uMapholoba. Baba angikunika ithuba ubingelele. MC ngiyabingelela kuwena nabalaleli bonke bohlelo lakho olukhulu kangaka sithi nje kubona good day namhlanje. Good day is Friday. Okay baba namhlanje sila eDa Zone launch la ekunesimemo njengoba sazi ukuthi kune event ekhona la eClermont ngomhla ka-29 la wonke ukuthi umuntu akeze nomndeni wakhe ngesikhathi santambama ezoyijabulisa lana. Mhlawumbe nje ukuthini ukuphawula kwakho ukubona ukuthuthuka kwendawo endaweni enhle kanjena eClermont? MC ayikho into ebaluleke njengale uyabona kusuka mhlazana abantu abamnyama bethathela umhlaba kade beyiphilisa beyisebenza emakhaya bathola ukudla bengasebenzeli imlungu wathatha umhlaba saphendulwa abantu ekufanele bawufuna umsebenzi baba ama-consumers yabo ngoba sisakwazi ukuproduce. Yileyo nto iyasicindezela kusuka ngale yaminyaka kuzobe namhlanje yabo. So namhlanje njengabantu abamnyama asiproduce lutho into esenzayo siyadla nje kuphela kwi-economy. Uyabona lento eyenzeke namhlanje it's about ukutshintsha yonke leyo nto ukuthi okay saphucwa amandla okuzenzela kwathiwa thina sizothenga kwabanye. So ke namhlanje sifuna ukusebenzisa lamandla okuthenga kodwa sesiwasebenzisela for thina abantu abamnyama ukuthi uma abuthengile leyo nto engaphumi engaphandle ayiye ngaphakathi ekhaya lelo randa lisirculate ngaphakathi ekhaya mangilinganisa njengaseClermont noma kwaMashu noma kubantu abamnyama uma belibuya lelo randa ezothuthukisa omunye umuntu wesibili nomunye umuntu wesithathu njalo njalo. Alisaphumi njengakudala ukuthi sihambe sonke sothenga ukudla sothenga ama-services kwezinye indawo zabelungu. Namhlanje siney'ndawo zethu la buka nje le ndawo ihamba phambili kanjani ukudla sikutholile ama-comments abantu aphezulu kakhulu kabi kabi. So why then do you have to go somewhere uyospend imali yakho khona ngabe uspend ekhaya? Ngaleyo ndlela kade ngibona osisi la mhlawumbe bawu-7-8 abanomsebenzi ngendaba yokuthi thina sispend imali la. So yingakho-ke sokwazi uku-create ama-jobs for abantu abamnyama basemalokishini nasemakhaya ngoba irandi lethu selisekhulator ngaphakathi. Sikomadoda bathi umuntu ngabantu usuzwile ukuthi la ubaba uchaza kabanzi ngokuthi siyafukulana sabantu abamnyama. Ngabe wena usomabhizinisi mhlambe kwena ufuna itoho kodwa uzosebenza khona la eClermont into ihambe kanje kufike ivakashi eyisuka eindaweni ezithile zizojabula kule ndawo ngoba sibonile iClermont idume kakhulu ngokuthi indawo yomlando ebe namaqhawe kakhulu asuka khona la namanje asafike ezokwenza izinto ezithile la. Obabu Achigumede Obabu Zazi Jacob Zuma. Hey man Jacob Zuma ngabala ngithini le ndawo enye indawo eyayingekho ngaphansi
kwama-Bantustan njalo njalo ila abantu abamnyama khona abaqala uku-own i-property yabo. Angisazi babebiza ngani ngomthetho eyayihlukile ngama-emazi nomasha abantu own u-4-room lo noma wawuqashile ekuqaleni kodwa eClermont yila kwakuthiwa mhlambe abantu ongathi abazemtiti ababe-owna umhlaba khona. So manje kufanele siyibheke leyo history siyibuza ukuthi kwaze kwenzeka ngaleso sikhathi kwakumnyama ngophela ngakhona kwenzeka kanjani, baphi labantu ababe nomlando ukuze amagama bangafi, ukuze igeneration ezayo bakwazi ukufunda, ingane emnyama yazi ukuthi oh okay njengomuntu omnyama ngingayiqalela mina into noma kuthiwa abelungu noma obani bayangicindezela kodwa lo mqondo enginawo angiwusebenzise ukuze ngikwazi ukuphumela kuleyo challenge engibhekene nayo. Uma ubheka ubaba uSugar Ray Xulu la ngaphakathi, labo bantu they had no names besabancane but he used iskill sakhe waba negama wakwazi ukuyiphilisa. Yilento ke siyishoke namanje ama-townships akuzona indawo zokulahla abantu kodwa indawo zokubuyisa ithemba ukuthi once had we owned lo mhlaba kanje asiwusebenzise ngendlela siwumultiply siwukhulise ukuze ingane zethu ingakofuna umsebenzi komhlangano bani ufune la ngaphakathi. Yini engazivima ukuthi bene hotel ama-B&Bs la there is nothing already sise B&B ngendlela kuyiyona. Uyabona ukuthi Skisi, uyabona ukuthi kuhle ngendlela yesimangaliso njengoba usuchazile wachaza abantu abanomlando nami ke ngizwe kuthiwa obabushabalala Black Mambazo isuka lana baningi masingabala sithini na but I'm so happy ngokuchaza ngalendlela ochaza ngayo. Nanki kumhla ka-29 mhlawumbe ngathini kubabukeli beMashalela TV asibameme bakwethu ngiyafisa ukuaphila kunina. I'm appealing on a personal basis. Kuye kube kuhle uma kufika abaculi bangaphesheya sami bezospenda imali kodwa nampa abantu bethu nampa abantu bethu and badlala into esi-understandayo nesikhule ngayo nesiyaziyo abantu abacula to our culture to our history. Manje uma ngabe ulalele bona wasupporta bona, this means ney'ngane zakho ozoyizala uma ngabe uno-15 years manje lezo y'ngane izofunda kubona ngalo mculo wabo nama-actions abo noku-acta kwabo njalo njalo. So i-culture yethu will be restored, ihlale ikhona ngaso sonke isikhathi. Bese kuthi-ke lokho ekugcineni kodwa abelungu bako-America nako bathi hayi mina ngifuna ukulala emhlanga, ngifuna ukulala eClermont ngoba indawo ene-culture, ngifuna ukufunda nge-culture abantu bakhona, ngizobhukha i-B&B noma ihhotela lakhona ngolala khona. Sesithola ama-dollars ngalo ndlela sikwazi ukuqasha iy'ngane zethu zikwazi ukufunda zizosebenza ekhaya hhayi ngaphandle. Sibonge kakhulu kubaba ngempela ukusinika ulwazi nesimemo ukuthi cha ngempela ke sonke ngomhla ka-29 November kuyona kuyona lenyanga asondele nganeno sithi zala nganeno. Kanti ke ngithe igama lami ke uMC Nkomose bathi somatekisi onenkani kuyona ke iMashalela TV. Ngiyabonga kakhulu baba, thank you. Ngibonga kuwena baba, thanks for giving me this opportunity. Ngiyabonga ngiyabonga kakhulu. Thank you. Thank you. Ayamnandi wachaza kahle.